Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amavenzo TV. It's the Betway Premiership. Orlando Pirates 5, Colorado 0. I'm joined by Chwaga Parks. Tibos. Bathi kanti Jesu uyasibona rasitsamaya selene tata kanti Jesu wena uyasibona rasitsamaya selene tata au selene tata selene tata Tibos ayakwazi mangisho kanje Tibos uNkulunkulu usibone mhlawumbe isikhathi sisakhona ithina singekho sure because sabantu abakholelwa ekutheni ukuthi uma ushaya izibalo mina ke ngiba serious kakhulu nje ngesibalo kuba ngumdlali sizi ngake ngitshenile ukuthi ngiye ngathanda ukuphazamiseka kwisikhukhuni ngaphazamiseka kwiluzi yethu yeSundowns azophazamiseka kwidraw yethu esiwelele but njengamanje amagoli maseqhamuka emvula kanje engazi ukuthi asezoqhamuka late so lamagoli ayihleliphi ola lokho kodwa ke ake ngibonge ukubambisana kwabalandeli neteam since besithunyiwe iteam ukuthi asifundisane balandeli ukuthi asime siprotect abadlali bethu singabavumeli abalandeli abazobhuwa ama players because ama players wethu manje asempini yeBetway bathi noba yini ingenzeka ingakho ke ngithi ake ngibonge lelithuba ukuthi abalandeli beParis esibafundisayo bayafundiseka ispirit esibonakala namhlanje kubanjiswene la eArena singaphezulu kokwenza and abalandeli beParis the way abaphuma ngakhona kuzokweseka iPirates yabo no matter what and ngifile sorry for ama friends ka Manqoba Mngqithi ama friends of Golden Arrows ijubu nithi what GNU Madondo lava government of national abo Madondo abo China abo no ngabo Mahlazi ngifira sorry for bona Shema bokwinda because bayazi lana esigodini ukuthi asinazwelo you know what uManqoba Mngqithi wangasekhaya is my homeboy but uma kuzwe esigodini anginasikhatha homeboy ngithukuthela kabi uyabona namanje ungoba kuManqoba ulephulile record let lokudlisa iArrows lana iArrows sishaya ngo7 yena namhlanje usithathele lo 2 points zamshaya ngo5 kodwa wona uyizwile impama imshayini impama uyizwile iManqoba imshayini uyizwe kahle isicimo uyizwe kahle impama ukulalela uyizwe kahle impama wena kuhambe usinda obuza uthi Msukazi namanje mashaya uRupulo wakhe awushayiki kahle kodwa mathi uyashaya sathi 6 agcilese avuse isikhosi ka6 anyway abadlali bethu bafowethu top class nokwakubambisana kungikhombisa ukuthi come next season iParis izobe iclaim from the start league khona sobahuzula kodwa imessage yami ngifuna ukuyithumela kubadlali beParis kusukela manje ngiyacela ngegame yethu yange25 sikhuphula iscore iChiefs besishaya ngo3 kumele sishaya ngo4 ukuze kwazi ukuhlukumeza iSundowns ibese iChiefs singayishaya ngo4-0 ngeke ivuma ukuluza kuSundowns obvious lapho ishance yokuthatha ileague yethu yobe iqhamuka khona ilele lapho badlali beParis ningake nilenge nivumele iChiefs inipintshele kwidraw asidinge draw sidinga ukuthi niphanishe iye eMarapa Stad ihamba ngelinye igiya ibuza ukuthi bangakuphi abantu basePitoli ngoba siyayifuna leBetway otherwise
okushuda niwona noba nibona baseSoweto Yeah. so kumele sikhulume nesiSoweto manje Yeah, obvious. Poppy Stick Yeah. Junior Cecil Jessica akhulunywa nesiSoweto manje bafowethu Awangayibiza i-favorite yami Kemiso. Kemiso please bafowethu yeah please akhulunywa isiSoweto manje Gerald Sibeko sikhuluma allow iPirates ishaye Chiefs nge-25 so that nizoya kwi-Sundowns eMarapa Stadium nikwatile bafowethu khumbulani makujabula ubaba wenu ngisho nokushintsha Groove uyojabula uma ngase ingathatha iBetway wagcina ukujabula wagcina ukushintsha Groove ikubhakane elikhulu wagcina ukujabula sithatha ileague ngesikhathi sikalakhe likhwate back to back usazowaba ikhehlo lakhe likhwate wa retire please do the right things makhosi coordination do the right things mfowethu asibonga ama players wethu angazi bangizathini ipresident yama 2K bafowethu lwamfana umnyango uvuliwe overseas Ayonchuku qala manje ubheka ama price lwamfana kwangazi ukuthi lapho kuma 300 million iprice impela siyafika yona usiyaqualify Ayonchuku lafana lapho kuma 300 million to 500 million la lafana usiyaqualify so ngaqala manje ibhuku lakho ulivule kwangathi kuza izinto ezikhala kahle bafowethu la esigodini sithi once a pirate Always a pirate. once a pirate Always a pirate. 5 5 5 5 5 5 5 5 5 Manto Madlala, sorry, I know your best friend ka Ayonchuku. Sorry Manto, nothing we can do. No, This is a football. it goes back in indaba kaManto uthi we love you Mama Manto But we are not but we are not sure.